Sanibonani babukeli emakhaya unokhulumayo umfana omnyama olandelwa indlela zokukhanya. Silapha eFostolorus ku stage seMVG. Namhlanje sinomfowethu lana futhi uThulani Madonsela osaziwayo umbhali othinta inhliziyo zabazalwana abaningi. Samgcina kwi podcast kodwa usichazela nje ukuthi njengoba aze lana ulindeleni nje ngaphakathi futhi ufuna ukuphila kanjani. Over to you bafo. Sanibonani bafethu ngiyanibingelela emakhaya igama lami ngoba sekushiwo uThulani Madonsela. No mfethu engulindele la nomculo omnandi abafethu ngiyawazi amagalelo wabo, ngiyabazi futhi basebenze kanjani ngokuyikhandla futhi, so esikulindele nje umculo omnandi mfethu. Umculo omnandi kuphela. Uphila kanjani mfethu ngomculo omnandi, ukuphilisa kanjani ubuwena mfowami? Yabona mfethu, mawusase nabantu abenza umculo omnandi kwawena uba ne-inspiration yokwenza umculo omnandi. Yabo, because uyahamba uhambe if we artist ube comfortable, but makukhona umoya umuntu okhona ukwenza kangcono noma akhona ukwenza lento oyithandayo ngendlela oyenza ngayo, nawe uyagqugquzeleka ukuthi ubuyele uqinise isandla nawe. Kahle bafo, njengoba nawe uwumbhali bafo, kukhona ofuna ukufunda namhlanje noma kukhona nje okulindele ukuthi mawubhala nawe mhlawumbe umoya ongcwele uzokwehlela, mhlawumbe khona ingoma ozoyihlanganisa uzenza into eyodwa? Mfethu, especially kunama mama umbhalo ubuye ube music director nani, yabo kunento engizwile nje ecula abafethu la bePOG, kunama effects abawenzayo. Ngibezwe nje kancane kunama effects abawenzayo of which siyakhula emculweni, nezinye izinto nama dynamics uyahamba ucosha utobona ukuthi okay le nale umsindo omnandi ihlalana nama notes, yabo. Okugcina nje bafo wami, yini oyifisayo nje ngomculo waseZayoni? Yini nje oyifisayo ukuthi ungathuthuka kanjani nje umculo waseZayoni, ngoba iningi labantu selawuthanda and umsebenzi uNkulunkulu uphe nina ukuthi nisibhalele bafo? Sengathi umculo waseZayoni ungangaphelela la mfethu, yabo. Abantu abawuculayo noma abawenzayo baphile ngawo, shothi ukhona ukukuphilisa wena. Money wise ukhona ukuthi ukhona na ukuphila ngayo lento yenzayo, yabo. Same applies to abo maskandi nabo gospel nani. Nathi I think we deserve leyo nto leyo, kodwa isele kithi thina uZayoni ukuthi siphatha kanjani ukuze sifike lapho. Siyabonga bafethu, siyathemba ukuthi ngaphakathi abasazosiculela kamnandi bazosiphilisa bafethu. Ngiyabonga bafethu isikhathi sakho. Amen.